uma ngizophuma eminyango la kunabafana nje abawu2 omunye umi lapha omunye umi ngapha kanje eminyango ngibuza labantu bami kanje yini ngifike ngidlule uma ngidlula nje ngilandela omunye ubaba ethi uma idlula ngizwe ekhala kahle bayamgwaza yena uma bemgwaza lo baba emshaya bazomshala vela ashone same time bamgwaza lo baba eshona amaphoyisa bambele bona labafana ngenduku babashaye lo yedwa umfana naye shonele khona lapho lo baba shayayo lo yedwa hayi engashoni kusho sekushone 2 manje ngithuke mina hayibo kalejele kunjani ubona inombolo ke manje iyadlala sengiyabona inombolo iyadlala ke livalwe ijele uma beqala nje belivula kuthiwa kuyophakwa iphinde iphakame lezi insizwa iphakama ngobani kanjani sekushawa iphoyisa ke manje awusichazele ama-28 azophaka amantambama angithi lapha amaphoyisa ashaya abantu akhipha isidumo so ngoba sekuntamba ama-26 ngakwazi ukuphakama sefaka ku-act ama-28 ama-28 avela abamba iphoyisa agwaza iphoyisa enkathi egwaza iphoyisa kuvele kushintsha ijele libe mnyama lonke kungena i-ST ojela basasebenzi ke manje ejele bahlele endlini kusebenza i-ST ke manje ST yodwa labagqoka igibe ezimnyama sekumenyiwe kusuka abasewestville kusuka abako Waterfront ST izohlangana la izosebenza yona la yona esebenzayo manje egade la hayi uma kuyophakwa manje sekuphunywa mhlambe nga5 endlini uphake lo 5 ubuye endlini uvalelwe kuphume 5 sebasakumetheni order ya ubabona ukuthi uma kwavulelwa iboshwa sekogwazwana 1 way hayi kwenzeke lento le awusakwazi ngisho ufaka isicelo le manje ema-office awukwazi kuphuma kwenzakaleni ke manje baqoqe wonke umuntu oyigunya manje oyigunya nje nombolweni babaqoqe bafaka edraftini bonke babakhipha ngoba babona ukuthi kushulanje kwavula kuyagwazwana nazo ke igebengu lezi esonombolweni ziyampimpana ngazodwa ziyakwazi ukuthi sifike ngale kade sishayiwe bese siyasho ukuthi hayi kahle kahle abantu abenza lento obani ebenza ijele libe nje uma ningahambisa bona lo baklini sipimpana ngazodwa kuba kanjani ehe so ayi babaqoqe wonke nje umuntu oyigunya babahambise bese balidedela ijele balivule ngenkathi livula ijele ngithola ithuba lokuyocela idraft ngicela idraft hayi athi lo baba hayi ngizokucelela eshowe hayi uma ngicelela eshowe engicela eshowe ayishowe lingivuma ngithola idraft yokuthi kunabantu abazosuka eshowe baze kuphi eSifontein athi hayi iyona moto ezongisiza leyo ngizojika nayo lo accuse wami manje naye sowathola idraft uko Waterfront yena so sekusele 2 years ngiphuma ejele ngihambe ngifike eshowe ngihlale nakhona eshowe hayi mangifike eshowe sekuseduze ke sekulula mase ngiseshowe ukuthi mangithuma umfana ngoba bekunabafana abangakithi vele abahlala empangeni sengiyakwazi ukubathuma lapha bayongithengela bazongilethela ephoyiseni phoyisa hayi ngikhokhela imali lengifakele so ngahlala eshowe bangimpimpa futhi bangikhipha eshowe mhlawumbe ngangino 6 months bangixoxa eshowe bangiyisa eNcome bangifika eNcome hayi eNcome ngahlala 3 months kwakuthi vele sengivumelekile ukuthi ke manje sofa ngiye ngakithi ngoba sekuseduze ngiphume lapho sengatshela ngifuna ukubuyela empangeni mina vele empangeni sekulula ukubuyela khona kuseyena lo mphathi wayengixoshile sekuomunye hayi Income ingithathe ingibuyelise empangeni ngifike nakhe empangeni hayi mangifike empangeni bangithathe bathi ukuze ngingahluphi ngiqhubeke nalezi zinto engizenza bangithathe bangenze ngibe umuntu ozoba busy ngoba vele sengizophuma bayongifaka logistic bangisebenzise logistic la kufikela khona ukudla thina ses offload ukudla okufikayo
konke nje ukufika kufikela kuthina siyak-offloada sikufaka ngaphansi emafrijini, impuphu siyibeka ngapha konke. Kathi ila ngithola khona ithuba-ke ngoba sengiba busy kakhulu ngaphandle elokuthi ngiqhubeke nalento yami kahle manje. Hayi kuhamba isikhathi kwaze kwafika lo nyaka lo kumele ngiphume ngawo ka-2022. So uma kufika lesi sikhathi sokuthi sengizophuma ejele, kufanele ngibonane neparole. Iparole uma ngifika kuyona, ima i-check ifayili lami linamapeni abovu. Lama peni angafuneke efayileni lami. Le ipeni elibovu lisho ukuthi nginecala. Yeah. Eliphendayo lisakhona. Elokuthi mina bengingayiphethe kahle. Oh, yeah. Wena ungayitshela ukuthi hayi vele ayikho into ebangenza la ngigwejwa ngenzwa lutho. But icala uzolibona usuya kuyiparole la sebakufanele bakunike isikhathi sakho sokuthi uyaphuma. Lapha yamapeni abovu mhlawumbe ayila ko4. Angaka. Asho ukuthi le ndoda yathulala nokuthi, le ndoda yathulala nokuthi. Ehe. Ayi uma ngifika lo mama lo weparole, athi hawu indaba yakho angiyikhuluma wona. Awukalungi ukuthi ungaya ngaphandle. Yo. Lapho mina sengibalula ukuthi ngiyaya ekhaya nezingane zami. Sekonakele. Hayi kubonakala ukuthi hayi kunzima. Hayi ngimncenge lo mama. Ethi lo mama khona ubuke kuumuntu oright. Kodwa manje inkinga yakho nayi lento. Ngivele ngilikhuluma iqiniso. Ngimtshela ukuthi we mama lento ngayazi ngayidayisa kwenze njani. Ingoba kwabona ubugebengu loba kuyona into yami. Ngangena nje kulento ngokuba nomngane. Ukuthi ngathi ngesibhamu nje ukuthi ngiyayigada kwase kuba umuntu ozongikhohlisa ngingena kulento. Lokhu ngidayisa ukuthi angifuni ukuphinde ngiphathe isibhamu. Lo mama vela ngizwele. Athi yazi mfana kahle kahle wena bekufanele ngikunikeze 2 years wonke. Ukuthi ngokubona after 2 years. Kodwa manje lento eyikhuluma iyangithinta ngoba nami ngumzali. I-date ngiyakunika eyokuya ekhaya. Noma kungafanele nginike kodwa ngiyakunika. Ngikunikeza i-date yange 25 zika June 2022. 25 June cabanga ngagwetshwa nge-25 2022 ungiyeza i-date ka exactly ngagwetshwa yona akangeqisi ngisho ungeqisi ukuthi ongikhipha ngayo. Ngihambe ngibuye ema-sectionini ngisale 3 months ngiphume njalo. Kulo 3 months osele ngibhizi ngiyasebenza angisadayisi sengiyasaba ukudayisa. Uzobona sizokumoshela. Ehe. Kuvele kufika omunye umfana nje ohlale kwenye section athi ndoda manje ngifuna ungifayele ugwayi wami ngapho phela. U5 liter wami ngizokunikeza 1000. Nami ngithi mne leli 1000 yaza ngilithathe. Uyazi uma ngivuma ukumfakela ugwayi ngimfakele kahle nje lo gwayi ungene uziyofika kuyena. Angineze le 1000 lami. Ethi usesendlini nawo bambambe. Ukala. Lo gwayi ufake kanjani afela ngitshela abatshela ufakelwe yimina. Mina ngine date manje sisesandleni. Afika umphathi wase sectionini le afika athi ayisilanda umeja la. Ntambama sibuya ngapha sinemsebenzini. Afathi hawu unane date siyakuphuca. Hey. Lekha sebayazi ne date ngizophuma ngayo. Kuthi uyakulinda i-CMC bayinikezele nakuzani ibonakala uthini. Engivele ngizame ngibona ukuthi ikonakele ngikhulume nomunye umama khona lapho uphethe sectionini yethu. Mama phela la kwenze kanje uyazi ngakutshela ngisadayisa kodwa manje kunomfana wangilinga la ngenza nje. Manje sibathi bambamba vele wathi ngakutshela ngathi phuma kulezi zinto. Ngimncenge lo mama ngimncenge. Ayaza ncengeke. Ayoyithatha le nakuzani yami ikhadi lami lela batshela ukuthi hayi acela bamnikeze lona. Mabe uzongicontrol ukuthi ngiphume kulezi zinto. Hayi bathambe labantu bavume.
ngiyeke lapho nje ukudayisa ngasadayisile ngingasafakeli umuntu. So kwahamba kwaze kwazofika la kuyi-25 zika June 2022 ukuthi sengizophuma ke manje ejele. So ithini ke manje la iqala khona makufika i-2025 2022 nge-25 zika June ngiphume ejele ekhaya kuloko ngahamba 2009 Zobuya after 10 years. belingekho ngishitiye le ndumo ngihamba mina itiyela nje belingekho ngithola omunye umfana engahayikha yena lapha ya ngoba ngaphumele ngwavuma ngaye ngwavuma ngisele 2 days ngiphuma bangilethe ejele sengwavuma ngathola omunye umfana engahayikha kuyena lapha engwavuma ngasesibhedlela akasangibona ukungibona ngiyamazi nami ngiyamfanisa nje hayi uma ngisemotweni lokho ungibuke esibuweni athi nondoda uyena umeja wena ngithi mina hayi nguyena ethi na ho wena usaphila ngithi mina mfethu ngikhona usukaphi ngithi mangiphuma nje namhla ngiphuma ejele ethi wendoda ulokhu waboshwa ngithi mina ya ethi manje ndoda ngiphele ibhambalana kodwa kahle kahle bekufanele kuba ngisakwehlisa kufanele kube ngihambisa straight nje ekhaya manje inkinga abantu engiyobathatha kufanele ngibathathe manje ngibayise ejozini awuma ngifela pha manje ngiyamkhokhela athi hayi ungakhokhi hamba nje mfethu uyogibela uhamba ekhaya hayi fike ngithola umunye umfana ohamba nge-ethos angithathe lapha ngihambe ngiye ekhaya uma ngifika hey kunetiyela kwakhona ekhaya uma ngifika ngendlela esekunemizi ngayo lapha usuyabona ngangehla lapha njalo istop sala ku Sebakhile abantu. sekwakhiwe kushintshile nje amehlo uyabona uyaqalaza kwakhona uma ufika basi ngenhlanhla uyabona ukuphuma ejele unakho okuncane okusesandleni kuyakwenza ukuthi uphile ngoba kunalento yokuthi uma uphuma ejele uphumile ejele uphume ngeparoli asiphelile isigwebo ngoba until now mina isigwebo sikapheli ngisafana nomuntu odonsayo ngoba vele ngisasayina and impilo yomuntu futhi kuyayimisa lento impilo yami imile nje ngaleyo nto ngani ngoba ngisengaphansi komthetho ka correctional service noma kukhapha ukufuna ukuya khona kufanele ngibatshele ngifone ngisho ukuthi ngendaweni ethile ngizobuya nini angikwazi nje ukuvela ngisukela ngithi ngiye eGoli sengi out of province kufanele ngilubike lelo daba lolo bangenzela incwadi eyokuthi ngihambile ngiye le so ubungozi balento kwebulapho ngoba le time mina ngisuke nje la ngasuka manje la ngiye eGoli ngingashongo thola ukuthi ngiseGoli bazongithatha bangivalele ngifana nomuntu osaboshiwe nje impilo emile bese lana kubungozi balento umuntu kade eboshiwe ophuma engenalutho esandleni aluphethe ukuthi kunekwe emadla nokukhona ingakho sibona abafowethu baphinde babuyele ejele bese kuthiwa ejele kumnandi ejele kumnandi ijele layihlukumeza impilo yomuntu ngoba umuntu osejele inyembezi iphuma usuku nosuku ngoba uma kwakhumbula ekhaya wakhumbula ingane yakhe yakhala uthi uma iselala kubuye lento emqondweni unyembezi liphume lesiqamelweni ayikho into emnandi yenza ukuthi umuntu abuyele ejele ukuxakeka akufica la ngaphandle ethi uma ifika afike athena ish vele ngaboshwa ngikwazi ukuzama imali ngoba inkathi uphume ejele ngizofika kuwena mfowethu ungowakithi uzongijabulela nje ngisaphuma ungithengele ibhlue elilodwa ungithengele iskipho esodwa ungithengele iteki kusasa ekuseni ungiphu 50 rand ukuthi angiyikhiphe nami ngithenga udrink endleleni ngeke iphele inyanga unginika leyo mali uzonginika kanye kuphelile nengane ekuseni ezazi zininikwa yinini imali ayisezukuya kunina sengikhona ngubaba
sezovuka ekuseni zizongivalelisa baba sengihamba ngesikoleni. Hayi ngoba ivalelisa. Ifuna 10 rand ukuya esikoleni. Kwena unzima ukuthola. Lo unzima ukuthola enhliziyo isale bebhlungu kimi. Ingakho kubona abanye abafowethu bathi baphuma bayoga ngasemtime. Ngoba ugqoka ibhuluku elilodwa akanalo lokushintsha. Usewumbala wenkomo. Uzogqoka u2 days eligqokile ntambama yaluwasha ekuseni kufanele belomile. Avela bondaya ngithatha into yami ngihambe ngiyozama. Ngizamele nazi izingane engishiye la. Vele sekuyamphoqa kufanele sewuzozondlela akasondlelwa manje. Ngikade uphumile ejele kuphelile ukuthi bazokondlela ingane. Awusadajukela vele ngoba usukhona. Kodwa ukuthi uphumene nenqwaba eyinkingi ophume nazo. Ilento ke eyenza ukuthi abafowethu sibabone babuyela ngaphakathi. Bese bathini umphakathi uthi hayi kusho ejele kumnandi. Kathi kube mhlambe kuyenzeka. Ukube uhulumeni uthi uma umuntu ephuma kade sedonsile ejele waseva isigwebo sakhe. Kube nendlela abenza ngayo bamnikeze noma kumsebenzi. Uyazi umuntu ophuma ejele ukuthi uma ungamnikeza umsebenzi ungamnika u3000 ngenyanga ngakujabulela lokho. Yeah. Kakhulu. Angahlala kule nto avuke kusena yosebenza ngani kunelento eyisemqondweni kuyena kunento azoyithola. Ngisho ngaphandle kwahulumeni kwakhona la emakhaya la kube kuthiwa umuntu uma ephumile kula emakhanseleni la amakhansela kunaka lokuthi kunomuntu kade eboshiwe use7 iminyaka ubuyile asimthathe mhlambe la kunokumsebenzi okula emaclinic bamfake kulo ama contract kulapho aholela bo 3000 labo ngenyanga yabo leyo mali akumali into engekho Kodwa yamsinga. kodwa ngakwazi ukumbamba umqondo ukuthi okukhona engikuthiwa okuncane ukuthi ingane zami ilale edlile bungehla ubugebengu ngoba umuntu uyalandela ubugebengu obukhona manje abusenziwa yila abantu abangazi babenza ubugebengu Laba vele ubugebengu obukhona manje benziwa umuntu okade vele sebugebengweni waboshwa wabuya wahlala wahlupheka waxakeka wabona ukuthi ngixayekile vele uhulumeni akukho la engizosebenza khona uma ngihamba niyafesa noma umsebenzi yabo nje mina ngihambile ngayozama amatoho ngafaka ama CV yami ngabizwa kodwa Thomas ukuthiwa ama fingerprint amangcolile ngalahlelwa umsebenzi kanjalo ayikho indawo engasebenza kuyo manje up until bayakhala nje abanye basebaqedile bathi akusuka le akusuki kufuna ngenza indlela ukuthi ngize ngiye ePitori lapho uhulumeni aganga khona kakhulu ngathi uma ukuwaboshwa nje ungcolile akupheli ukungcola ukuyoclearisha lento kufuna uyole uyokhipha imali leyo mali ozoyikhipha uyithatha apho ungasebenzi indawo kuyinto enzima ke sibhekana nayo thina uma sesila ngaphandle okufanele kube uma usuboshiwe uphuma kube bayicabanga kwezinye indawo ngiye ngichaze lento uma ukuthi mhlambe ngihamba kwezinye indawo la ngiye ngihambe khona la sifika khona kunenduna namakhosi khona ngibachazela ukuthi kwangathi emphakathini kuleyo zondawo lezo ikhungo nekhungo uma kunomuntu kade eboshiwe ophumayo bangamthatha bamsondeze eduze ngeke awukho umsebenzi angawunqaba ngisho wamnika uphi umsebenzi uzowenza ngani ngoba kuyoba kukhona okungenayo egcekeni isaka lempuphu liyongena njengamanje uJanuary umuntu kade ephume ngonyaka odlule ukhona manje kufanele ingane zibuyele esikoleni seyidinga yena akana ngisho 10 rand azofanga ngawo ingane esikoleni uzocabanga leyo muntu uzocanga kuyoganga indlela azocabanga yona ukuthi kuze lithathe lengane ayithengele iuniform akayilapha ya ayozama imali kanti lapha yakhona akusena mali ezozanywa manje ubugebengu abusakhokhi manje kunalokho bunethuna bunejele kuphela lamaphoyisa akhona manje awasadedeli futhi awasakushayela ukuthi ubuye isuku nenhlanhla uma usayijele manje sibakunquma nje so ke ingakho isikhathi esiningi siphuma siba nalenkinga esiba nawo mathuma emajele sikhona nje siphuma emajele thina abanye basasibona sisabekeze singakabuyeli khona ingoba sayintshela lento esayitshela wona sayifaka emqondweni ukuthi angifisi ukubuyela lapha bakhona abaphumayo bathi abafisi kodwa ngenxa yenhlupheko bagcine babuyelile khona izimo abafike babhekane nazo emakhaya zibabuyisela ngenkani nezimo
abafike babhekane nazo emakhaya. Ominye imiphakathi ayikwazi usamukela uma siphuma lapha ngaphakathi. Kunomphakathi oyolokhu kubize ngesiboshwa njalo ngesigebengu ngisho ungasabenzi ubugebengu. Ngenxa ukuthi nje bazi ukuthi wake waboshwa. Kulokhu kuthiwa lesigebengu salapha ya. Kunesigebengu salapha ya. Ngebhadi mhlawumbe usanda ukuyiphumela ejele. Kukhona kade bahleli nje babona ukuthi bangayenza lento. Bangayenzi. Kodwa ngoba babona into sekuphuma ubani vele kuyazi ukuthi isigebengu. Awuthi nje siyoshaya ubani eduzane. Kade simfuna vele bosola lo muntu ophuma ejele. Kuvele kuzosoleka wena. Ngani ngoba uyiphumela ejele abantu bazothi kwaphuma mani kwase kwenzeka ukuthi ake seshe ubani. Ibhadi ke sihlangabezana nalo thina ekade siboshiwe. So izona izinto esibhekana nazo ezinzima ukufanele kube umphakathi uyayinaka kakhulu lezo. So ngiyabonga.